Yaba isithembu yahlekisa nje kakhulu. Yo, angazi fanele ngenzeni. In some of the books I've shared ama secret okwazi ukuphatha kahle isithembu. One of the best secret ever esenza isithembu sami kube sengathi silula. This thing is not easy. Ukuthi I don't use my physical power. I don't even use my financial power. In fact, ngisebenzisa amandla afihlakele ngiyehla kakhulu. You know, when you give unkosikazi amandla azizwe in control, umlalele, you listen to her, engage, ekutshela ukuthi lento izosebenza noma ngeke izisebenze, azizwe umnikazi womuzi ebambisene nawe, azizwe ehloniphekile, azizwe respected, akwazi ukuzwa ukuthi no, now my man listens to me mangimnikeze advice, ngimtshela lokho kuzosebenza, lokho ngeke kuze kusebenza. It's only when isithembu sisebenza. Once wafuna ukukhombisa ukuthi uyindoda enamandla kangakanani, once wafisa ukukhombisa ukuthi ubani uzalwa obani, it will never work. I always say inkosi ngabantu. You will never be bigger than abantu obaholayo njengenkosi. You can only be inkosi if labo bantu bekhothamela when they are serving you. So the best way of earning their respect nokuthi bakuserve, it's when you serve them. This is the secret. Engazi ukuthi madoda nganichazela kanjani. Is unfortunately ukuthi ziningi izinto engiyikhulumayo and abantu abayilaleli. Yazi bo baba, the best way yokuthi ube nesithembu, engage your wife. Mbonise ukuthi why ufuna ukuba nesithembu. Never force it, never fight it. Noma ngabe unamandla, noma ngabe uyibhoqole ngakanani. I have a friend of mine othi usemateksini, uthi hey mseleke uthini emateksini sizidlamlilo, kodwa masifike endlini inkosikazi buyaphela ubhoqolo. Hence amandla ngithi afihlakele when you go down, umenze lo nkosikazi afile ukuthi no, uyena osemandleni wena wokhe semandleni. Kodwa ke kufuneka ngiqhubekile ngoba mningi lembuzo engiyitholayo.